Anishelanga naye usiphake ezochaza ngoba mina nje sengikhale naye sithi nge-2021 wavela ekhaya. Asinandaba nalokuthi sinami ngithembisile ukuthi ngoDisemba uyongikhokhela. Uma kuDisemba. Lo Disemba lona uSiphamela uyovela ekhaya. And bayazi nasekhaya. Asigakabi nayo ingane. Why wakha enye relationship ngamanga? Ngobani? Yena wathi uzongishiya. Uyabathanda bonke? Ngithanda uma wengane. Okay. Oh manini. Inyaka emini udlala ngami Dlala ngami wesifaya. Ngimangasa bababandile. Yini? Kwenzakalani? Yazi uyangimanga mina uyajwayela lona uyajwayela lo mfana uyajwayela lo mfana Into zami ngeke. cha ngiyibona kanjani into zakho uyaba njengamanje mina ngikwazi ukuthi ngiphakamisa isandla kwena ngendlela owenza ngayo mina bengisenza Umbuzo wami uthi uyabathanda bonke na? Ngiyanibingelela nanke babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashela udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi why ekhetha ukuthi afinyelele kuyona le show le. Sabona kunjani? Yebo mntana ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nami. Nami ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nalaso wakho. Okay nguNozipho ngakamchunu ngisuka eMsinga kodwa okwamanje ngihlala la eAvuka. Umchunu. Ukhulele kuphi? Okay ngikhulele khona eMsinga. Ngikhulele khona endaweni yaseMsinga. Oh okay. So mawufika la uzele iSpani or isikolo? Oh ngafika lana nje sengiqedile nesikole sengizozama amathuba omsebenzi. Okay. Cela ungichazeleke la uhlangene khona nomuntu wakho. Hlangane kumuphi unyaka, nihlanganela kuphi nendawo futhi naphathana kanjani i-relationship sendaqala wena womphethe kanjani naye futhi kuphethe kanjani futhi kuhambe nesikhathi mewukuthi kwaba khona ushintsho laqala nini and nakwazi yini ukuthi nixazulule yonke leyo sonke leso siphithiphithi leso mewukuthi anikwazanga futhi mhlambe iyona into okhetha ukuthi kubeke la ekhaya namhlanje angazi but ngicela ungichazele ngobunina bonke. Okay. Hayi ngiyakuzwa dadewethu uSiphamandla Nyembe ngahlangana naye April 6 kwaku 2021 uqala mhlawumbe kangaba uFebruary. Okay. Hayi sathandana naye ubhuti kwa right sayesathola izingane uthe ngo2023 wawumuntu eqala ke sethi uyongicela ekhaya. Okay. Ngathi nje sisathandana bekumnandi nomuntu wami beshare yonke into even iphone yakhe bengiyithinta eyami eyithinta. uFacebook akho bukhona ngisho kwi-laptop, uWhatsApp akho bukhona ku-laptop yami, na ku-Facebook ngingena nje. Ngiyaqala ngiyabona ushintsho umuntu wami ngoba siqala nje manje ngo-2026 ukuthi hayibo. Khona into engahambi kahle ngomuntu wami. Ngiyabona kungena ama-message entombazana engathula ngangalokhu ngikhuluma naye ngoba vele bese ngiyazi ukuthi intombazana isheliwe ayishelanga yabo. Ngithi mhlawumbe uzoshintsha hayi sengithi angibhalele ekhaya ngoba ngiyabo sekukhotha nesibili ngoba angithandi ngibe lo muntu lo mhlambe yabo elokho ekhuluma ngase ngithi ngivele ngithathe inamba zamantombazane ngize nazo la ekhaya khona ngizokwazi ukungisiza. Uyazi ubhuti lo uSiphamandla ukuthi uWhatsApp wakhe uku-laptop yakho noma akazi? Hayi bengakazi azi kodwa eqaleni sisaqala wayazi wase kwakhona izinto zongangokuthi mhlambe kuyalahleka izinto kanti mina ngangikweze ngame-email angithi yabo kwase kwabuya ke nge-email ke yami ke. So mawubuka ama-conversation mawubuke indlela akhuluma ngayo nalomunye usisi bekufika nemqondweni wakho njengoba uthi nje bungayena umuntu osanda ukukhuluma shothi ubuthula but bowufila kanjani? Hayi angifuqama mase sami bengilimala nje ngoba namanje ngilimele kuukuthi bengimbona yena nje ebe-act ngathi akwenzeke lutho. Manje ngafuna ukungilisana kodwa manje ngiyabona ukuthi into iyaqhubeka lokho eyenza uyayenza manje ngiyalimala ingakho ngifuna ukuthi manje kuvele kube khona isixazululo salento. Usafuna ukuqhubeka naye noma wazi ukuthi nomunye umuntu? Ya ubaba wengane zami ngizoqhubeka naye. Okay. Uke bacabanga wafika kuphi ngezifo? Cause akusizi ukuthi ngoba nakho nginezingane naye sengiyaphoqeleka-ke ukuthi ngihlale kwi-relationship kodwa kuyagulwa phela la emnyango. Kunezifo eziningi kabi, ezinye ayilapheki, ezinye ziyalapheka. Ya ngiyazi sisi
ingakho nje ngifuna ukuthi naye ayibone lento ukuthi akayiyeke ngoba ekugcineni kosuku uzosafarisha ngisho iy'ngane mase kuthiwa uyagula aphinde futhi angibuyele nazo nami ngiyazi ukuthi ya ngoba akayena lo muntu lo engathi ubuye athanda ukuthi sivikele yebo siyavikela kwezinye iy'nsuku kodwa kwezinye cha yebo. Oh okay. Manje asihlebeni nje kancane. Njengoba ubonile ukuthi uSiphamandla ubhizi kwezinye indawo. Wena kukaze ukufikele lo mqondo lokuthi othi mhlambe ukuze ngizokhohlwa ngalento yokuba bhizi kwaSiphamandla wothi nami ngilume aphula kancane nje noma ipheyanyana or i-orange inyana ngihlube nje kabili kathathu then ngizama ukuphazamisa umqondo uthi awungafocus ekuthenini uSiphamandla ubhizi. Ngoba ngisho nje mntama akukaze kufike kodwa bese ngithi uma ukuthi yena uyithathela yena iy'nqumo ngiphume kahle yabo wengasho ukuthi uma wengane zami uyena owenza nje kuqala othole inxeba lokuvika. Ingakho ngithi angiqale ngidlule la uma ukuthi yena usedecide ukuthi uyamuva on nami sengiyivela on. Oh okay. No kulungile. So ngitholile-ke iy'namba zalabo sisi abawu-2 onginikeze zona. Ngixhumanile futhi nabo. Bakhona ngibacela isicelo basondele. Angazi uma kulungile yena singabalanda manje ukuthi sizokwazi ukukhulumisana sonke. Hayi anginankinga ukuthi singabalanda. Ngicela uzikhetheleke. Ufisa ukuthi ngikhulume nabo bobawu-2 ukhona noma ufuna ngikudedele uhambe? Ufuna kuphi? Hayi ngicela ubalande ngibe khona ngizwele mina anginankinga. Okay. Bafethu ngiyacabanga ukuthi niya-understand ukuthi ngifuna umuntu wami uhamba kanjani but le episode le izoba special because ngiyazi ukuthi niyayibona ukuthi ihlukile because abantu bazoba bawufola kube mina wesi-5 so ngiyazi kuhlukile but iyona indlela esibizele ukuthi sihambe ngayo le because akabambanga umuntu oyedwa ubambe abantu abawu-2 baSiphamandla so asike sibalande nje size ukuthi ithini into cela sisondezele baba. Sanibonani niyaphila? Yebo siyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala sokhona. Mina nguSinovuyo wakamtshali Sibongo ngisuka eMlazi. Umlazi. Yebo. Mhlabangani. Yebo. Okay, ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala sokhona. Igama lami sisi nguThandona ngwakwamkhize ngokuhlala ngwamasho. Okay. Niyamazi dadewethu? Hayi siyamqala simazi. Animazi? Hayi. Okay. Ngicela ubabe kodabeni-ke nangesizathu esenzile ukuthi uzongicela ukuthi ngibabizele kule show le. Igama lami nguNozipho wakamchunu. Ngibhalele la ekhaya kwafunana indoda yami. Ngicela ukuqala ngibuze namazi uSiphamandla Nyembe. uSiphamandla? Wakanyembe. Yebo ngiyamazi umuntu wami. Umuntu wakho? Umuntu wami Ngiyamazi? Yebo ngiyamazi. Uyina? Umuntu wami. Oh okay. Okay mina-ke uma wengane zakhe. Siqale ukuthandana from 2021. Yes but senahlukana washo kanjalo kumina. Watshelwa kanjalo? Hayibo mina wangitsho sikade ahlukana noma wengane zakhe. Wayekhohlisa-ke sisi. Hayibo. Ngoba ngize ngibhalelelana nje ingoba bese ngifuna ukunazi ngoba ngiyabona lento iyaqhubeka ilokhu iqhubeka ngabe ngathatha inamba zenu ngoba bengilokhu uWhatsApp wakhe benginawo mina oku-laptop so ngiyabona maniphendulana nama-conversation ukuthi cha into iyaqhubeka ngaze ngaphinde ngathola uSinovuyo ngiyabona ukuthi cha into iyaqhubeka ngase ngithathe inamba sengicela ukuthi la ekhaya ngafuna indoda yami ngixhumanise nami ukuze lento siyikhulume ngoba ngiyazi ukuthi ngisheliwe anishelanga naye uSiphake ezochaza ngoba mina nje sengikhale naye since 2021 wavela ekhaya. Asinandaba naloko sisi nami ngithembisile ukuthi ngoDisemba uyongikhokhela. Uma kuDisemba? Lo Disemba lona uSiphamandla uyovela ekhaya. And bayazi nasekhaya. Asigakabi nayo ingane. Senayo ingane noSiphamandla? Cha sinayo. Nina naqala nithandana? Oh 6 months. Ucontact yona ukuthi uzovela ekhaya? Cha. Khona umuntu okwambamba ukuthi uthandana naye? Cha akekho. Bengazi ukuthi mina kuphela. Awazi nanokuthi uneyingane? Cha angazi. Wena nje sisi wena nje. Befana ukhulume nomuntu wakho. Okay, shuthi wena sisi ubona ukuthi lento le uSiphamandla akayenza right. Ingoba mina bengibona ukuthi angizukwazi lokho ngidila ngaSiphamandla abaleli yaqhubeka. Manje ubona sibiza thina sibiza lama camera. Ngibizela. Befana ukhulume nomuntu wakho. Bekumele ukhulume nomuntu wakho sisi ayithini.
Imanga benasisweni kusho ukuthi uyakholwa uma ethi uSipha wahlukana nawe. uSipha umuntu wami kodwa mina nahlukana nje kudala sis. Kade nahlukana umuntu wami andiyongikhokhela uSipha mina ngoDisemba sis. Okay uyakhokhela. Sobona ke futhi ukuthi uzokhokha naye kusho ukuthi kwenzakani ngayo. Shuthi wena ubona ukuthi uSipha lento akayenzayo i-right. Mina sesibe ngalo. Kodwa uma wena ufuna ukuthi size sibe anginankinga ke mina. Mina kodwa umuntu kaSipha. Okay, anginankinga. Lo sethu wakho umzule nawe usithathana naSipha. Hayi angimazi ka yena. Hayi nathi nami angikwazi sisi. Mina ngazi ukuthi ngingedwa kuSipha Mandla. Into engixaka emayethu yokulobola leyo muntu even ishiya ingane lezami. Zilapha kubo nje. Angandaba mina kodwa ngoDisemba mina uyangithatha uSipha. Angandaba. Wangitshela ngeingane kodwa uma wazi wahlukana naye. Okay. Hey. Usumazalisile nomndeni wakho njengoba ethi uyeza. Yebo bayamazi. Nicane nokuthandana noSipha Mandla. Sino 2 years. 2 years. Hayi abashe ngifihla lapha ngiqale ukuyibona into from January. Ngithe ngiyabona sengena uSinovuyo. Asaziki. Kodwa akangifihli mina kuba even osesibakhe ngiyakhuluma nabo. Hayibo usho thando baba. Hayibo ngiyakhuluma nabo. Hayi cha kusho osesibakhe nje ngiyakhuluma nabo ngiyahlangana nabo. Okay, akekho. Hayibo. Ngicela nisondezele uSipha Mandla mhlawumbe uzokuchaza kangcono. Ziyakhala manje. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahala. Mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi. Wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela. Insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Cosondezela uSipha Mandla. Ubenge la. Hayibo. Sondela. Nasihlalo sakho. Cela umgqobise imic. Wahlala. Hlala nje ukhululeke. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Mina ngumama Mtolo ngandlela ngicela ukwazi. Mina nguSipha Mandla ngokanyembe. Nyembe. Yebo. All right. Sonke uyasazi la ngaphandle kwami. Ayilaba ngibazi. Awubazi boba u2. Umuphi umuntu omazi? Uma wengane. Uma wengane yakho. Laba engihleli nabo ngala awubazi. Cha. Hayibo wesipha. Ayi. Uyasiphika man, uyangiphika ungazi mina Sipha. Awungazi. Angikwazi. Sipha ungazi mina. Ngiyangijwayela wena Sipha. Balini besingayilungisa le. Awusazi wena manje. Ilungiswa kanjani? Ilungiswa kanjani? Ilungiswa kanjani? Angithi mina ngibona wena Ilungiswa kanjani? Yona sibize yona. Ngijwayela wena. Ngiyaqala silungise manje. Uyangijwayela wena. Ilungiswa Uyabona kanjani? ubonakele manje, ubonakele. Yabona. Ilungiswa kanjani ke? Ilungiswa kanjani? Sele Cela phansi uzangijwayela sikhulume. lo. Sele phansi sikhulume. Hayibo. Okay, ngicela sihlaleni phansi sonke ke. Sibe right. Sipha Mandla, ngicela ungaqamba amanga, ngicela nje ukhuluma iqiniso lodwa la. Ubani endlini naye? Usho ehle naye baba. Ngala ka right wami. Thando. Usuyamazi manje. Senesikhathi singana nathandana. No 2 years.
Oh, uyazi ukuthi 2 years. Yebo. Kade uphika manje. Uvuyo Sina 6 months. 6 months naye. Yebo. Kwenzeka kanjani ukuthi ungene kwamanye ama relationship awu2 wonke ekubeni usanoma wengane othi uyamthanda? Uma wengane ushodisa ngani yini le ayenzayo engekho right noma engaphelele ebiza ukuthi fanele uzube nabanye abantu ukuze kuzokwazi ukugcwala konke ke. Akanaso isikhathi. Awunaso isikhathi sakho? Yebo akanaso isikhathi. Awunaso isikhathi sakhe? Indaba ukhuluma iphutha. Khuluma iphutha. Hayi ukhuluma iphutha baba bandile ukhuluma iphutha. Mina ngaso sonke isikhathi mina ngiphuma mhlawumbe kuthiwa ngiyo emsebenzini uma ngiya ko-Pre-City. Ekuqaleni yonke lento ubungayiboni ngoba mina sineminyaka 2021 sithandana. Manje uzobona ngoba manje usunabanye abathi anginasikhathi. Sagcinana nini nawe? Sathani kwazana naso isikhathi ngoba ukuthi ungene ebusuku kwesisikhathi ubuye emsebenzini. Ukuthi ngiyathulela lokho ngikhuluma kodwa ngiyabona la ko WhatsApp yakho uma bengena ama message. Uzobona ukwazi WhatsApp wena. Ngasho wena phela uswakho ukuthi eqaleni ngathi kuseright bese kushare yonke into yethu. Ngoba nami ngiyacabanga ukuthi ukube kuthiwa wena ngasikhathi sibanje inkunzi amafoni abuya awakho ama-email ngabe unakho kwamina ngaphela mina ngabuyisana ama-email ami kwabuya nezinamba zabantu. Manje sikwazi ukubona WhatsApp bami ukuthi kwenzakalani. Babona. Kanti wena wenza into ngoba wenza mina ngikwazi ukubona. Uqala ufika nje abaphiko sisi. Wathi awubazi. Njengamanje mina futhi ngingasenasikhathi sakho. Kahle baba bandile. Umela khethe nje usipha uzokhetha ngoba nami ngithembisile ukuthi uyongikhokhela. Khetha. Ngikukhokhela? Khetha. Usuyangiphika manje? Uyabona ukuthi Khetha siphamanje. Khetha. Ayithi uma weyingane la ngithi wathi wamiyekela uma weyingane. Hawu. Awungitshela ukuthi wamiyekela. Mina baba bandile. Ungiyekile. Uma weyingane zami vele angiphi. So mina ngiyini kwena? Ngiyini mina? Umuntu wami. Umuntu wami. Umuntu wami. Ngale uyini baba bandile. Kuyajwayela. Okay, umamtshali uyini nawe? Hawu. Umamtshali yena uyini Yazi nawe? ngicika wena sipha. Siyathandana. Why unama relationships amangaka? Ukhululeke Awenele ngoba wengane. umuntu mefuna ukukhululeka mama. Uma wengane akanaso isikhathi sanakekela umkhwenyana wakhe. Uyazi ukuthi kuyagulwa la eminyango kunezifo. Yebo siyakwazi. Pho yini into edala ukuthi ubambe ngapha nangapha ngesikhathi esisodwa. Mawunothanda uzizwe nje uthanda umuntu nje. So wena uthembise uMamkhize ukuthi ngoDisember uye ekhaya lakhe. Cishe kube into ebenjalo. Wathini ngama plans akho noma wengane? Uzovela kaMamkhize ungavelanga kaMama wengane. Usho kwakhe wegcine ngathi uthi uzongishiya ngazi Mina-ke le uma mali eqinisile. uzokhokhela yona esikoleni ile uzohamba uyokhokhela ngayo uMamkhize. Imali uzokhokhela wena? Ney'nkani ukuyahalela uma ufika kulo muntu ungithembisa lokho. Oh, uthe uzomfundisa futhi esikoleni mamtshali? Ngiyaqala-ke lokho. Pho ukuthathaphi yena? Uqala ngoba nakho usewunathi ngasonke. Shuthi ngiyahlanya mina. Hayi mina ngasingahansi wena ndoda. Wangathi ucela imali yokuyakini wena wathi wena uyahamba uyakini. Uthe wena mina uzongisa esikoleni. Shuthi le mali uzongisa ngayo esikoleni. Isikole sekuyini? Isikole sekuyini manje? Hayi umphika. Angithi nami ubungiphika kubona sahlukana. Kanje uzomela khethe. Umphika kanjani uma wengane? Akakhethe la thina Waphuma wengane. Owesele. Umuntu wajikelele eLabour Ward. Uyawazi uLabour Ward kunjani? Isemathuneni lapho ungabuya uphila, ungabuya ufile ngebhokisi. So why uphika kuMamkhize umphiyelana? Udlala Awusamthandi? Ayikho nje enye. Why wakha any relationship ngamanga? Ngobani? Yena wathi uzongishiya. Uyabathanda bonke? Ngithanda uma wengane. Okay. Oh manini. Iminyaka emini wesifaya udlala ngami, Baba bandile. Udlala ngami wesifaya? Mangaza baba bandile. Yini? Kwenzakalani? Yazi uyangibanga. Mina Uyajwayela lo mfana lo. Uyajwayela lo mfana Uphele into lo. zami ngeke. Cha, ngiyibona kanjani into zakho? Uyaba njengamanje. Mina ngikwazi ukuthi ngiphakamisa isandla kuwena ngendlela owenza ngayo. Mina bengisenze Umbuzo wami uthi uyabathanda bonke na? Lesi sikhathi obamoshela sona uyabathanda bonke yini? Khuluma phela. Yindawo wabo engathi awubazi uyabaqalaza manje. Umbuzo wami uthi Hayi ukuthi uyabathanda. ngiyabangala ukuthi bona bebengangibizela lo hlelo mama singalindele. No, abakubizelanga Uma kuhle. wengane zakho libizile. Abakubizelanga kuhle. Oh wena kanti Yebo mina Yena obhalile. Lo wathi wena uhlukene naye. uyacabanga ukuthi
ngicabanga ukuthini Ucabanga ukuthi? lokho buhlungu ngizisabona wena WhatsApp mabekubhalela ubaphendula wenze yonke into ubona ngathi mina angazi uye komsebenzini ngingakubuzi lutho Uyabona manje sibuka izwe lonke manje. kufanele Buka lapho sifake khona ukuthi kunjani. wena ngalesikhathi upepenyeka nabo yonke indawo odropeni Wesiphamandla. Uthe uMamkhize uyakwazi ukukhuluma nosisi bakho. Kodwa wena usaba ukuthi uzobukwa izwe lokho kodwa uma ingane zakho umazise nosisi bakho noMamkhize umazise nosisi bakho amsho noma kutshalo yabazosisi bakho. Mhlawumbe ubuseyinhlelweni ukuthi uzobazanisa nosisi bakho. enhlelweni nazo uhambe umlobo Bekuyimfihlo yami. Uzozikhokhela sona. Imfihlo. Yebo bekuyimfihlo yami. seyivezile ke sengiyazi shuthi nabo osisi bakho bamaxoxi Yona nto bevele ufuna vele. yes Yikho ungahlaliseki. ngoba nje hayi akunankinga sikoni usokhuluma la bhuta ngoba phela ngiyababikela bona wena kuphela engakhulumi nawe kanti bayazi ukuthi bona khona ungemuva kwami Unento ukukhuluma nosisi bami engingazazi mina wena. cha ngiyababikela ngendlela owenza ngayo isikhathi emsebenzini kuye lethi uthi hayi bekubhizi wenza ama overtime Kumele ngithini? kanti cha wena uyazi wena Kumele ngithini kuyenza? Phamandla unemali. Unemali? Phela umuntu oneyintombi eningi umuntu onemali loyo. Ngiyasebenza. Ngoba uyakhipha imali ngala ukhiphe ngala shuthi unemali ne. Ngiyasebenza anginayo imali. Ngiyasebenza. Okay, Bona bathanda imali usewenza kubaba umntwana wakho umkhalela ngokuthi umntwana content idingayo ebalekile athi akanayo imali. yebo kuyenzeka Okay ke. Uyamuzwa uthini mangane yakho? mhlawumbe ngisho nje ukuthi hayi yazi kuya bayakhwehlela uba ngicela angiphathele umuthi mhlawumbe clicks athi akanayo imali Athi akanayo imali. Iphela inyanga, Kodwa futhi ngoDisemba angabuzi uyokhokha futhi. kaMkhize. yes Kodwa umamtshalo futhi khona imali omthembise yona. Wathi ngasondele einganeni uzokwenza wona. hayi Ubani wathi ungasondela einganeni? Uma wengane. Ezabani ingane kanti? Ngezami. wena uyatshela ngengane zakho uyatshelwa na ngengane zakho Angijazi ukuthi lesinokuxabana ngendaba. ingane zakho Phela mawuxabana naye akusho ukuthi usuxabene nezingane. Ingane ayihlangani. Ukuthi uxabana nengane yakho akusho ukuthi ingane nazo seziyangenza uxabene nazo. Lo ayiyenzi nje into enjalo. Mawuxabana nengane akusho ukuthi uxabene nengane. Naka izingane. Ingane mekhohlela thenga imithi. Awukwazi ukuthi ungathi awunayo imali kodwa uyakwazi ukuyokhokha uthembisa umuntu ukuthi uyokhokha ngoDisemba kubo. Kodwa uyakwazi ukuthembisa umamtshalo ukuthi uyakwazi uzosazomnikeza imali yokufunda. Mhlawumbe sinomunye ubaba, sinayo umunye ubaba. hawu Ukuthembeka ngathi akukho la. akukho kumina Wena mangathembile kusho ukuthi naye akathembekile. Usho kanjalo? pho wayihlalisa kini wazohamba wayekhaya wayophela mawuthi wena awungithembi Angikuthanda phela. manje sekuphelile Awusamthandini manje. Ngiyamthanda. awuzazi baba bandile uyabona la ngoba ngiyibhalele la ngoba sengibone konke ngiyabongeza lenhliziyo iyahlukumezeka mina sekufuna kube wena ongicaciselayo kungathi ukuthi noma nami sengizwe ukuthi okay njengamanje amuve on ujile uyekini ngoba njengamanje uyakhombisa ukuthi mina uyindoda engathembekile uyale niyambona ke abantu bakhe Awuzami uzokhuluma nami. Kodwa manje yini engizokhuluma nawe ngoba uqala ungenasikhathi mina ngicacisela manje ukuthi ngivele kwamabona kude ngibuke izwe lonke ukuthi ngiyisoka mina. bekubona ukuthi uyisoka lamanyala enjani kufanele ngitshele manje ngingazi ukuthi kulo muzi ngiyaphuma Ufihlile ukuthi uyisoka. Angiloni isoka lamanyala ngiyabathanda. oh Okay, mawubathanda pho ingane yakho ishodelwa kanjani uthanda umunye umuntu? Ngoba phela ingane ihamba phambili ukudlula umunye umuntu i-relationship onayo. Kwesisikhathi mawukhuluma naye usisi ngathi ikhanda leli liqinile. Imali Manje usayongikhokhela ngoDisemba noma uzoyeka? Usaya ekhaya? Noma ukhetha uma weyingane lo? sisingena lesicathula ngithi Ngiphendule Siphamandla usazoya yini ekhaya noma uzokhetha uma weyingane lo? mina ngikhathele indlela nendoda yethu ngoba benidla imali ningacabangi ngishiya ingane ngibekezelela kuthula azi ukuthi ngoba Oh, umamtshali wazi ukuthi awunazo ke nhlobo ke nje ingane. Wazi ukuthi awunazo ingane. Kahle kahle uyixoki wena Sikhaya. Yebo wazi ukuthi anginazi. Uyixoki wena. Woqambelana namanga. Unamanga futhi Malini, unjalo. malini. Unamanga unjalo wena. ngicasula ngendlela owenza ngayo Mali. Kuzomela ukuthi makakhethe lo sijwayela kabi lona. khetha nje ngempela Uyasijwayela lo. ngaphamandla mangiphuma Uthini ngama feelings zabo? Uzomela ikhethe manje lo. Kufanele benze njani? Bonke bobathathu kufanele benze njani ngenhliziyo zabo? The way bafila ngakhona manje kufanele benze njani when u decide ukuthi kufanele benze njani? Decide ukuthi ngizothatha uma wengane. Umyisebe uma ingane. Qhubeke nani. thina Umamkhize nomamtshali? Okay. Soma lo sini. Ngicela ukukushiya nabo boba u3 ngiphume nemagadami. Uyangivumela? Yebo ngiyakuvumela. Awusabi. Angisabi. Hey! Userious?
ngicela ubatshele ukuthi fanele kwenzekeni manje. Uyaqhubeka uthandana nabo noma ithini into? Noma ngazwa ilo owathi ngizomkhokhela esikoleni. Awushongo yini kanti wena? Cha. Pho uthathela block. Lo wamalobolo yena wakusho wona. Ya. Ngakusho. Manje usazokwenza lokho. Ngiyamthanda nje awumfundi wena. Hayibo, uthanda Cha, mina yabona ukuba mhlawumbe wafika ekhaya wahlala phansi nami wangitshela ukuthi mama ngifuna uncane kanje ngangizwasethi ngeke uzongibuza lento ngoba sekuhlupheke mina kwabhala mina kuqala Befuna ukuthatha isithembu ngikwazi ukukhuluma nawe khona kucela awulaleli. uke wangithatha ukuthi Thembi uke wangithatha Angazi ngikutshela. manje wayipho wazi ukuthi mina ngifuni ungakazi uzungitshela Ani ngiyabona uma ekhuluma nawe vela ukuthi. Siphamandla, ngicela usumu uthathe umuntu wakho uphume naye manje. Ngiyamvumela waphuma. Hawu. Sisi, Uyajwayela wena yazi. uyajwayela wena. cha. Uyajwayela wena. Loma wengane Manje besingahlala phansi silungise lento. Besingahlala phansi silungise. Besingahlala phansi silungise lento. Akazithuba Siphamandla, kade sikunikeza ithuba ukuthi Besingahlala phansi silungise lento. okay. Asisindele lezikhono yazi. Khetha uma wengane. Hawu. Besingahlala phansi silungise lento. Okay, ahlaleni phansi ilungiseke. Ahlaleni phansi ilungiseke. Ahlaleni phansi ilungiseke. Okay. Siphamandla, ngithi mina sukuma uthathe umuntu wakho uphume naye. Khetha umuntu wakho la khetha uhambe naye phambi kwethu. Uhamba naye. Uzula statement Ngizwile statement. senze. Wacabanga kaningi. Uyayibona into engibheke yona. ungathi ngiyayibona shuthi wena unashoka inhliziyo yakho ngaleso sikhathi lapho usuke ithi yakufuna Wena ubune uthi shock. wathatha umuntu wakho Wena ubuneshongo ngenhliziyo yakho konke lokho kwenzakayo. mina bengifuna ukuthi mina ngigezeke lobu buhlungu engikubona ngibhekene nabo ngiphole nosisi nabo yes bazi ngokuthi wena endlini kunjani nabo ngoba bengena kulolu thando nabo basazokusha Nje into engayisho kuwena Siphamandla ukuthi ingane ayize phambili. Akizukuphola mina ngibuka yizo yonke lezi ngene inkundla zokuxhumana. mina nginankinga ke nalokho Uyangizwa Siphamandla kodwa ukuleka emoyeni wami ngithi mina kukona konke abantwana abeze phambili. Then ezinye izinto sezingagcina. Uyangizwa kodwa? Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Ngicela usukumeke uthathe umuntu wakho bese uphuma naye. Unamathele ehlalweni? Cha kunamathela. Okay, ngicela usukuma uthathe umuntu wakho uphume naye. Kunje nguwe. yimi enginjani Ngicela ngamkhombi kanjalo, ngicela ngamkhombi kanjalo. Uhlezi umtshela imihla nezolo ukuthi uyamthanda. So awukwazi ukupractice ungamthandi phambi kwethu ngoba nakusekhona thina. Ngithe sukuma uthathe umuntu wakho uphume naye. Yani nyakanyaka. hayi kube ngangazi hayi angeke nje ngize ngithandane nawe Yazi Siphamandla mina ngizokushare ngizohamba namagada ngikushiye nabo bazokubhonya ngeke badlale ngawe. Ngithe sukuma uthathe umuntu wakho uphume naye noma siphume thini qala. Cha. Ngizokushare nabo. Uyazibona ukuthi unjani unabo bo3. yazi uyangihlekisa Bangishaya nabo phela sithi. Bazokubhonya ngiyakutshela mina. Ilento engishoyo ngithi sukuma wena qala uphume ngingakaphumi mina namagada ami. ngisafuna ukuhamba la ekhaya abhekela ipheta kungasafuna ukuhamba Okay. Ngicela ngilandeleni nobabili. Bengifuna Ngicela silungise nimbonye le ngoba ndaba. akazazi. Oh, manini phela, manini. Manini mangikhulu, manini. Mana sabe. Cha. Manini phela, manini. athena wena Woza sikhulume. Wozani sikhulume. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho, sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.